Namuhla ake sikhulume ngabalozi. Ake ngiqale nginibingelele ngicele ukuthi abangasubscribile besubscribe ukuze noma ngabe nini uma ngiphendula lokho enikubuze kwi-comment ngevideo nithole i-notification ngokushesha. Kunomuntu ke osibuze ngabalozi. Uthi ucela simcacisele kabanzi ngakho. Ake ngiqale nje, abalozi izithunywa zasesizibeni ezifika kumuntu ngokomoya. Sikhuluma ke la ngekhwela kuphela. Lolu hlobo lwedlozi lunamandla amakhulu ngoba ke likwazi ukuya ngqo emadlozini akho. Lifike lithathe indaba kuyinkinga yakho bese liyayibuyisa kanye ke nezixazululo okusuke ke kumele likunikeze lona idlozi lakho. Abalozi bayakwazi ukwembula imfihlakalo ejulile okungenzeka ukuthi kunemfihlakalo nje ecashile kodwa bona bekwazi ukuthi ke beyembule. Bathwaselwa kanjani ke abalozi? Abalozi bayakuthatha abanye bakuyise emfuleni okanye esizibeni thizeni bakuthwasise basuke ke bekufundisa ke ikhwela labo. Uma bekuthatha bekuyisa lapho engisho khona indlela bakufundisa ngayo ikhwele labo. Zikhona futhi izindlela ezinye zokuthwasela abalozi ngaphandle kokuthi ke uzuyongena ezibeni. Badlelwa igobongo eliqondene nabo. Abalozi ke nabo banolaka futhi bayaqumba nje phansi, bayaqumbana phansi. Uma befika bashaya ikhwele, wena ke fanele ulalele konke lokhu okukhalayo uhlale wazi ukuthi abalozi. Abalozi ke bangena ke esithunyweni nabo basebenza kakhulu ngomkhuleko. Uma unombuzo ngicela ubuze kwi-comment, ngizoqhubeka ngenze namanye amavidiyo ngiqhubeke ngichazisise, ngichaze nokunye okubuzwe kuma-comment ngoba nawe uma unombuzo sizokwazi ukuthi sikwenzele ividiyo yakho. Ngicela nihambe niye ku-YouTube, niye ku-TikTok, niyo-subscribe both TikTok and YouTube. Uyasubscribe ngoba mina ngisiza wena ukuthi ubuke la uthole ulwazi nawe usiza mina ngokusubscribe. Uphinde uthathe inamba ka-WhatsApp uyicele ku-inbox ku-TikTok ngizokunika la uzobuza khona njalo amaphupho ekuseni okanye ubuze lokhu ongagculisekile ngakho okukudidayo ukuthi ngabe kuchaza ukuthini. Uzobe ke usuyithola impendulo efanele. Ningakhohlwa ukusubscribe nisifollowe ku-TikTok.